siphile sikho anibona abantu insizwa ngibingelela insizwa hlalisa phansi urumza wakho phela hlomuka sokwande enzani khamane kanti uthakatheka mina ngicela ngalo muntu dala yo umqasho kababana lona angeke ngimela phende yo khona udla ukuthi afani andubaba akekho mina ngiyibhala asome mina sibangani simayizani unintenjena emkashweni kuyafiwa gazi lami emkashweni kuyanyiwa mngani wami indlela shwele angaze ngibona into enjena leni insizwe ngawezwa amakhaza iwezwa ngendaba ngoba iphetha amanjazi leni insizwe yasika lekheke ngifaka ikhondomu manje iphethe ingculazi kodwa ungathi insizwa yini lena ekhuluma kakhulu iwuqedile umphakathi hayi uncanana eCasanova uthanda abafazi welele isinamuva liyabukwa welele uma stand bad and push emkashweni kuyafiwa gazi lami emkashweni kuyanyiwa gazi lami cha ingabe ngifuna lapha sobonisana ngeenkinga zalapha emqashweni inkinga zathi sobonisana ini obini cha ukuthi phela lapha manje ngilele lapha ngizoguduguduza amagundane ngithi futhi ngakona ngisalele ngizogcina umncane hayi usukhulile mshanami yabonje la unashow akekho maziyo la wenzeni sebakhulumene uchamane lo dala hlala phansi ungidi lo unenkinga yokubona uncanane lo mase kuba umkhezi abantu ini manje amshana ntongile ibona abantu ngihlala ngavele kamthanda ngamane ngikhokhela imali Dlamini ngiphewa ingane ama stand angene mina ukusayithanda nami yangani ngithathile mfowethu nangoke nangamuzwa kuManasi la usayifuna angihlangene kodwa phela akekho umuntu ongahlele ngayifuni into leyo mina ngane yakwethu mina ungangibala mina ngiyiboni ke nje inale yangane leya kaMaster ubonaphi vele uzobona kanjani ke mina nongidi asiziboni hayi cha angisondeli imani ngoba nayibanga lentombazane le cha ngisho qala kokubanga la mina ngisho qala Kamani sithi Zulu oseyishayile akakayuzi mase wesile udla iqala hayi bo insizwa ake madoda sobona ukuthi iyophelela laphi ke letho kuzobonakala ngixolisa kusenze kumele kugula abantu futhi ngidi kwenziwe njani izongiqhatha noma stende le ndaba wena Dlamini uthi asenze njani ke ngoba phela yabona ke mina ngizonika ithuba nonke vele lengane ngeke niqonde ngeke ngoqoma mina uyayisholo manje mkhezi hamba kule ngane yini hamba umkhezi eqala kusho mina yini ngathi khamane hamba kuqala ngekuyona noma uzolithola ithuba noma hamba ngiyibonga hamba ngiyibona qala using ukhamane mkhezi hamba kule ngoba kwemngani wakho ngishaya ikhava ncanani ayilali khonjiwe la wenzizwa ngiyothi mina ngasho uma uyazi kahle umkhizi umshayela ngani sokuyikhulisa kenze njani
ngoba nengibanga ngenze njani wena bemele ungamvumeli kuwe mina Kwemi. Oh. wena vele uthuzela noMaster. Yena ngoba Madoda Master yini mo? kanini madoda ngithanda noMaster kuphethe ngizothola ithuba no A few minutes later. Yabona bukani buka phela. Yabona hlame idodo yenza. Hayi. Ngiyangilungu. Yabona ke. Ngeke mqobo. Hayi yabona ke mina ngeke ngilale lengane kahle. Ngeke ngale ngithole. Awena ngangemele mina ngane lento bangafanelene babuye. Ayikho. Mkhize uswadlile kodwa ama-Airways isikhathi sihamba wathi kuyabuka isikhathi wathi wasimgade lokuba. Udla ama-Airways? Ha udla nga-4 futhi yabona ile nto nje yakhe kodwa thina nengane kamakhelwane akuphula ngisho iviki gone Ngeke ngikwazi ukuthi ngibulale ngiphile mina. Never. abantu Mkhize awusho manje kodwa yini wena ungashongo phela Khamana yini Bathi siyalo lezi. khamana kodwa uyenzelani nje khamana ungoshelelani khamana sengithele inani yedatha la-150 wena 150 Hawu. letho ukwaza nawe Mkhize. Bengithi ngiyamkhumbuza Mkhize bengathi akayitshelile ingane ukuthi udle ama-Airways wena unesingane ufihlelani hayi umonela Shilo ngalengane. awubona awubona Lento lengiyibonisa kude ukuthi lento lengisa nenkinga. Mkhize uzocasuke kanje ayibone kanjani Ngibona nje sesakudde lento lokuthi isa nenkinga. usula 250 lengane iyeke nonke lengane manje ngiyeke kuboneka lezi ngubo zizoyineka ingubo kahleni madoda Aziningi mina ngicela ukuthi unginikeze le mali le ukuthi ngehlise isithunzi bese nje indaba yami nayo yaphela. sidla anginandaba Yabo ngidayisa ngishishethi lami Emkashweni kuyafiwa gazi lami Emkashweni kuyengiwa gazi lami